don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amabenzo to TV. It's the Petro Premiership. Richards Bay 1, Kaizer Chiefs 0. I'm joined by Junior Matondo. Ngisho Steve Grant. Ngiyabulawa njani futhi? Ya thina siphile ndoda. Sivika ucelemba ngezandla. Indoda. Kunzima. Very tough. Sithwele uthwayela kunomoya. Ziyakhala. Kunzima mfethu. Ziyakhala. Ngitshele mfethu shot on target 0. Team enkulu kanje. Futhi. Cabanga mfethu. Futhi. Shot on target 0. Ayiqali. Kunzima. Ayiqali. Kunzima kodwa ke ngicabanga ukuthi amadoda amabili yiyo kumele ijazi ligcwala umoya. Kuze team iphambili. Yeah. Yabona nje team enkulu kanje ngeke mfethu ukuthi ihlale ukuthi ayina coach ngeke Sithibo yenzeke lento leyo. Yeah. Cabanga bamhambisa uNavi zange bamreplace ngamuntu bathemba ama translator hayi nokuthi beze bama assistant coach labantu beze bama translator into engiyaziyo wabe ngalandanga mhlambe koyi-1 legend eChiefs izizo coach ake ngcono yazi mina ngajabula ukuthiwa mhlambe edliswa bo Atazwana bo Dr Khumalo ngabe kungcono basidliswa amanye amajita ama translator ungawazi hayi bafethu ube kuthiwa kubambe bona bo Dr Khumalo ngabe kungcono the legends of the team mfethu kungcono abedliswa abantu esibaziyo sazwembona nasemall lamajita yakwabona asivalela lapha eSandton ngokwabona mayiphuma angene emontweni adle phansi izibonga hlangana nazo mfethu kungcono imolekasi kodwa nje iKaizer Chiefs bafethu ayikho into esinika yona njengoba ngishilo nakhona ukuthi iChiefs sayigcina 2017 into ekhona manje abalandeli beChiefs ibe kuphela abakhona the rest ama player lawana awekho azifele awekho yikho nje ngihlale ngisho ngithi ucoach uyafuneka umuntu ozobuya ne decision e right ukuthi kubhekwe yena ukuthi kwenzakalani. And then number 2, ucoach Mayeza abamtshela ukuthi ufuna ini astokele yena bangamstokeli yena akasifuna ama player afunayo and then bheka Mahawula abakhona obo maningi ama player right mfethu abangawalanda abangazolwela iKaizer Chiefs mfethu phela mfethu phela mawuthi uyabheka manje lapha emuku struggle abelungu uMakhali bastruggle obo Cross bastruggle obo Solomon bheka ushinga mfethu uyazilimalela i1 stress cabanga mfethu uyazilimalela i1 mina ngibampushi bangithi ngiyabheka ubeke i1 mfethu mawuthi uyabheka iChiefs okay umthetho ubuyile umaboy mfethu uyazama atabalasa mara mawuthi uyabheka isystem abayidlala lamajita bakhipha out leso ayigcine lamjita ushaye isystem yakhe ugcine sekhipha ama player right oba ku system yakhe ayidlalayo ayatake iya ngapha eside lilepo phansi mfethu so uphansi so why lokho emdlalisi wayengamhlalisi kancane athi afunda igame and then uzobuya amfaka change isystem le system ayidlala mfethu ashoot epalini ngazi ngathi asijimi mfethu shooting ngibabona se-FNB shooting zange bayenze nakuyenza bapush igwegwe labo qedeni bashonele baye machange ngibabona se-FNB abantu ethi shooting inini mfethu shooting important i-reminder wena ukuthi mawufika egroundini uzokora tasiriva ngimsolo bakho shooting abayenzi lo mjito uzola nepala but manje sebemdlalisa e-center umbona yehlwe enyuka e-center umbona mathi yoclear ibhola bamfunisana uyapha eboxing bamntanga mfethu angazosidelelisa ngalabantu bePirates ngoba cause abantu bePirates bayasidelela manje asikakhuluma kodwa nje ama support eChiefs bafethu ayilwele ibhesh eChiefs angavumi noma yini abayitshelwa abantu bePirates ngoba cause abantu bePirates bazobafaka under pressure thina sijahanga ileague ngoba sina coach so thatha kanjani league singana coach asina coach thina so bangabi under pressure ama supporter azi ukuthi wonke team si support laba abakhumula amajezi laba ePirates akusibe beChiefs laba akusamakhusi wamampela hayi umuntu weChiefs ngakhipha ijezi leChiefs wathi uyalishisa akapheli mo mfethu phela mawushisa ijezi leChiefs udelela thina abalandeli ushisa ijezi leChiefs osumlandeli weChiefs slogan sasho ithi ikhosi alipheli moya wena ikhosi elinjani liphela umoya kushuda usilona ikhosi wena uyangithola Steve manje so abalandeli mfethu abahlisa umoya siyazi isikhathi seChiefs yonke into nesikhathi sayo amakhaphe ngawathatha mara still salida ngamakhaphe sesephezulu
Serious? Sese ubani osilandelayo? Ubani osilandelayo utshele thina. Ubani osilandelayo? Ubani? Akekho osilandelayo. Akekho. Now uyazi 5 pirate mara uyazi. Akazi. Simple ngiyakutshela. Ngiyazi ukuthi awazi ukuthi ubani. Mfethu yabona Sithiba ne ufele pha mfethu lwamjidi uyadlala yabona. Ababuyise uNtwara. Uvuma mfethu wahluleka ukhona wamhlalisa phansi wamkhombisa wahluleka. So manje into enjalo uzoyenzani? uNtwala akabuye azovimba uZitha abuyela azodlala iposition yakhe usakhona umthetho manje uzoba solid la midfield lamajita ngalokho echange ischeme umuntu makumele adliwe ibench ahlale phansi contract mayithi kumele adlale abayikhansele contract bayiqale kabusha ngoba phela uzodlisa indaba ukuthi contract yakhe ithi dlala sifuni lo nto le chips liba umuntu awungafethu asithengele icoach izokwazi chips ephambili nali ikhosi nalo lijabulile ngaye lijabulile loss futhi ikhosi alipheli moya ngiyakubamba alipheli moya thank you khosi hola sure